lesithi TV sikubingelele ke kanti ke njengoba manje sikwebhekela udaba oluthelo basematheni noma kuudaba oluthelo abaphambili lwashiya abantu abaningi benokuthokoza ezinhlizweni noma ke sisebhlungu. Udaba ke sikuphathele lona udaba olubikwa ngokutholakala kwabasolwa abayisithupha ababandakanyeka ke ekufeni ke komdlali weKaizer Chiefs uLuke Flowers nokubikwa ukuthi ke udutshulwe wabulawa kwi-hijacking ngesikhathi kudona imoto yakhe ezinsukwini ezedlule. Kanti ke labasolwa kuthiwa batholakale endaweni yaseSoweto eyaziwa ngokuthi iseSlovoville. Kanti ke babese beboshwa abasolwa ke nemoto yakhe ibisitholakala abayithatha obese kuthusa kakhulu ukuthi itholakale isicwiyiwe amaphathayo. Kanti ke lo mdlali kulindeleke ukuthi inkonzo isikhumbuzo sakhe ibe kusasa. Kanti ke mbuko lesilethu TV na ungashiyela nje ukuphala kwakho usizwe ukuthi kanti ke mbuko lesilethu TV na ungashiyela nje ukuphala kwakho kuma comment sizwe ukuthi uthini ngalolu daba. Noma ke ibe ebhlungu kakhulu indlela adlule ngayo because bekubuka kuumuntu osenekhono nekusasa eliqhakazile eqenjini leKaizer Chiefs ke kodwa ke sisilethu TV sidlulisa amazwi enduduzo emndenini kubangani nakubathandi beqembu kanye nakubalandeli bakhe. Kanti ke njengamanje sifuna ukuzokwena mbuko lesilethu TV ukuthi kuthini uphawu kwakho ngalolu daba. Hello.